Egameni lika Allah umvelaqala umdala wezinsuku onomusa onesihawu. Ngicela uAllah umvelaqala umdala wezinsuku ongozeli ongalali angivikele kuSathane oqalekisiweyo nongathandwa. Bafowethu, akekho umuntu owazala eyinhlebi. Akekho umuntu owazalwa engumbulali. Akekho umuntu owazalwa engumthakathi. Akekho umuntu owazalwa eyisiphingi. Akekho umuntu owazalwa engumgqekezi. Akekho umuntu owazalwa eyiphara. Akekho umuntu owazalwa eyimenemene. Akekho umuntu owazalwa engumxabanisi. Kodwa yonke lento le umuntu uyazikhethela yena ukuthi uyakhetha ukuqhubeka nayo noma akafuni ukuqhubeka nayo. Yinto edaliwe, yinto ekhona emhlabeni, kodwa la emhlabeni mawufika khona ngokwachoose mayikhethela. Ngalamazwi ke bafowethu ngithi usengashintsha. Akukapheli ngawe, usengashintsha. Asiqhubeke nomkhuleko. Nkulunkulu wami, menzi wami, menzi wezinto zonke, mawungangijabhisi ngokuba ngiyakubiza. Mabajabhiswe ababi, mabathuliswe endaweni yabafileyo, mazithuliswe izindebe zamanga ezijivaza olungileyo ngokuzidla nangokweyisa. Yeka ubukhulu bomusa wakho obagodlele wona abakwesabayo, owenzele bona abalekelela kuwe phambi kwabantwana babantu. Ubafihla ekusithekeni kobuso bakho ngenxa yezigungu zabantu, ubalondoloza edokodweni ekuxabaneni kwezilimi. Makabongwe uNkulunkulu umdali wezinsuku umenzi wento zonke, ngokuba ungenzele umusa wakhe omangalisayo emzini oqinileyo. Mina-ke ngithe ovalweni lwami, ngixoshiwe emehlweni akho, nokho walizwa izwi lokunxusa kwami ekukhaleni kwami kuwe. Mthandeni uNkulunkulu nina nonke enimkhonzayo. uNkulunkulu uyabalondoloza abakholekileyo, amphindisele kakhulu ozidlayo. Qinani, inhliziyo yenu ibe nesibindi, nina nonke enithemba kuNkulunkulu. Ya awwalul awwalin, ya akhirul akhirin, ya dhul quwwatil matin, ya rahimul masakin, ya arhamar rahimin. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من الظلمات إلى النور بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحيتنا منا فأحينا على الإسلام، ومن توفيتنا منا فتوفنا على الإيمان. اللهم اغفر لنا وارحمنا وسكننا في الجنة. اللهم اغفر لنا وارحمنا وادخلنا في الجنة. اللهم اغفر لنا وارحمنا واطعمنا في الجنة. اللهم اغفر لنا وارحمنا واكرمنا في الجنة. اللهم اغفر لنا وارحمنا وروحنا في الجنة. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، الأحياء منهم والأموات.